Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili, Mfezeko Media. Igama lami uMfezeko, tuthi ungakhuma lo bathi la sibona amakomenti. Abantu mhlawumbe usebusha kuleli khasi sizophinde kuceleze sho ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukukhomenta, nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ingane zakwethu udaba esike sakhuluma ngalo usukwini lezo lo wesilisa usophila ngokuyohlala emathuneni okusolakala ukuthi-ke wabulala umuntu laphana-ke wase yasetshenzwa kubuye ukuthi njalo ekuseni uyavuka eyohlala ethuneni. Ingane zakwethu naye enye ividiyo la uma wakhe ekade emcelela usizo, ecela-ke ukusizwa nakuba-ke inkinga indaba ye-language ukuthi akakwazi ukuzi-expressa kahle nge-language yakhe laphana-ke i-Afrikaans isona isilimi engathi usikhuluma kangcono, kodwa-ke engicabanga ukuthi okuningi kuyezwakala ukuthi ucela usizo kwingane yakhe laphana, nanokuthi-ke labantu ebenza lento laphana uyafisa ukuthi engathi mhlambe kube kungcono kube bayibulale indodana yakhe kunalento abayenze yona. Kodwa-ke angikandi kakhulu, nansi ividiyo y'ngane zakwethu, hlane kwividiyo elandelayo lale video ibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Ningizimu Afrika sinibingelele sinamukele. Namhlanje sizithola sisendaweni yase-Centurion eyaziwa ngokuthi kuse-Oliven Hotspot. Kunomuntu mhlawumbe ozibuza ukuthi kuphi Oliven Hotspot. Oliven Hotspot ikuphi? Singasho ndisithi sentshonalanga yePitoli. Namhlanje sihambele uMagogo iye wasibiza ekhala ukuthi indodana yakhe iyabulala umuntu. Kodwa-ke ngizocela ukuthi udaba ngilinikele kuyena. Magogo, asikunikeze ithuba ubingelele ekhaya bese uphinde uzithule igama nesibongo. Hello South Africa, ndimlu uMagogo wayentrexi. Umntanam ubulala umuntu. Ndicela nincede nina because lo muntu lo akayityila endlini, utyala ayohlala la e-graveyard lo muntu abulalayo. Magogo, it seems like you are struggling with isiZulu. Can you speak with any of your comfortable language? Yeah, I'm Afrikaner. Yes, you can praat Afrikaans. Ek vra South Africa, kan julle my help? Van ek weet nie wat nie. My kind hy staan op in die oggende, hy gaan eet. Hy eet, dan gaan hy by die begrafnis van die persoon wat hy doodgemaak het. So help my. Please, can you help me guys? Because my kid doesn't want to eat. I don't have a child. Why did people doesn't kill him once? Because I don't have a child in the house anymore. Concern yam Magogo is for someone who doesn't understand English and Afrikaans. Can you please try to mix with isiZulu? Ndicela uncedo. Yes. Because ngoku andinamntana endlini. No, ngifuna uphindele phathi uthi ngcono ukuthi bambulalile. Yeah, why abambulalanga umntanami? Because umntanami ngoku uyatya in the morning, athamaye ayohlala lakhe e-graveyard. So ndicela nicela South Africa, ndiyacela ndisize lo mntana lo, sizeni, ndicela uncedo. Andiyazi why ayibulala yango lo muntu lo, andiyazi. I was not mhlambe Magogo umuntu osekhaya uzokubuza umbuzo olula othi njengoba wazi nawe ukuthi umntana wakho ubulala umuntu, wena ikuphi okwenzile njenganomzali, kungani umntana kungamisanga emaphoyiseni ukuthi aboshwe? Amapolisi bafikile dathi nangu, but amapolisi bamyekile. So andiyazi mna ndingenaphi mna because amapolisi bamyekile. Oh, wena uza ithi part yakho ezumzali uyidlalile wena. Yeah. Magogo, mhlambe uluphi usizo olufunayo? Mhlambe ufuna bakusize ngani ukuthi umntana wakho? Social workers of what? Because ingqondo yakhe ingathi ingqondo yakhe akayisebenzi yet. Mhlambe umuntu ozothi yena umfundisi noma traditional healer awulidingi usizo olunjalo. No, mna ndifuna nethi amapolisi mambambe, then ndifuna nethi social workers bathetha naye. Because mhlambi akayenzanga ngamabomu, uyenze ngamastake. So ngoku ndiyabona i-guilty what means conscious. Yeah, guilty whatever uyayibetha kuye because lo muntu akalali ebusuku. Magogo, mhlambe inombolo ongatholakala kuyona kumuntu ongafisa ukukunikeza usizo. Inombolo yakho is 071. Yes.
80 Yes. 53 Yes. 875. Yes. Yes. No, asibonge kakhulu. South Africa nizwile, siyacela ukuthi nimlekelele lo mama ngoba lento iyamhlukumeza, kodwa ke nathi nje siyathembisa ukuthi sizohamba soyibheka lensizwa. Uthe ukhona lapha emathuneni? Ya ikhona. Uhlala ngoku even. Uzotya tonight uzotya. Then 6 o'clock uyangena endlini. Umniki ukutya, ayike ayovasa, ayolala. Akathethi nathi nix. then emini uyahamba uhlala ethuneni. Yeah, the whole day. Mhlambe ngenimuzwe yini ekhala noma ekhombisa iremorse ukuthi uyazisola. Uhlala net so ayibonge, ayijonge so. Uhlala net so ayijonge. Simlandile even. Njengamanje magogo ngicela sisukume sihambe siye ngasendlini khona sizobona ubaba lomntwana. Sihambe magogo. South Africa le ndoda ayikho endlini njengamanje. Kuthiwa ihambile le ndoda. Nangu ubaba wayo. Nangu ubaba wakhe. Akafuni ukuvela ubaba wakhe video. Sibingelele emakhaya, sibingelele umbukeli nabathandi bekhasi leli. Sisendaweni yase Centurion iyaziwa ngokuthi kuse Oliven Hotspot. Njengoba nibona ke sisemathuneni, omunye umuntu ke mhlawumbe udaba oluthola manje uzozibuza ukuthi kwenzakalani. Siye sabhalela umama ekhala ngokuthi indodana yakhe kusolakala ukuthi iyabulala umuntu. Kusukela kuleso sigameka iphindanga yaba right njengoba engasahlali nasekhaya. Kuthi uvuka njalo ezohlala la emathuneni. Sizama ukusonda ngizozama nje kumzuma. Nansi le ndoda esifunayo. Security ngala example. Oh, security. Kwangcono. Ndona. Kunjani Ndona? Ndona. Asikubingelele Ndona uyaphila? Sicela ukubuza Ndona ngabe uyamazi lo muntu lo? Ngiyamutsiba mina. Wamtsiba? Ngiyamutsiba. No, umuntu kanithi mo isipinto since nganithi. So mela wenzani? Awunidipilela kuba thobani mafasi hayi. Halla. Rumors ba ubulele muntu. Ubulele umuntu. Alright. Mhlambe senizamile nodaba kulibika emaphoyiseni noma kubaphathi beni abaniphethe kule ndawo? Like brayo kasibithi mapolice ubona umuntu harmless udilethe. Udilethe. Ungakwazi ukusiphelezela siyoxoxisana naye? Afasana. Kulungile Ndona. Mbukele sizama ukusondela kuyo lensizwa le sizama ukuxoxisana naye sibone ukuthi singayisiza kanjani ngoba bese shilo sizoyishiya inombolo ngezansi kamama abangakwazi ukusiza mhlawumbe ngaba befundisi okanye mhlawumbe umuntu okusizayo ngokwesinto asisize lensizwa ngoba kuthiwa since iyabulala umuntu njalo iyavuka izohlala la eduze kwaleli ithuna. Ngizama ukusondela Shobaf ubani igama la Sibu Sibusiso sicela ukukhuluma nawe mfowethu. Hayibo.